ngibingelele abomama, ngibingelele iSunday school, ngiphinde ngibingelele nabantu abasha. Amen. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu osenzele leli thuba. Amen bangcwele ukuthi sihlangane sihlephule isinkwa. Amen. Bangcwele nje ngiqale ngokuzazisa igama lami ngiNonhlanhla Isibongo mwakaMayisela. Amen. Nje bangcwele cela uNkulunkulu angisize sewile phambi kwenu ngizopha izwi. Amen. Bangcwele nje nami kule weekend bengithi ngathi angizi enkonzweni abantu abasha kodwa bazalwane maqala iviki uvuka ufakazi bangcwele. Amen. Njengoba umama ongamela ahlalasho athi before uze inkonzo kumele ukuthi uze nento oyiphethe bangcwele. Amen. So nje nami nje iviki laqala. Amen. So bazalwane iviki nje maqala kunalo bufakazi nithi ngiyusherela ubani lobufakazi loyo kuze kufike iweekend ke bangcwele. Futhi bazalwane iplan lokuthi makuphela inkonzo abantu abasha ngiyahamba. Angithanga bazalwane neimpahla soloke ngigqoke impahla zayizolo ngambela ngayithenga izinto nje zokugeza. Amen bangcwele. Because of nje uNkulunkulu soloke nje athi hayihlala bazalwane. So nje ngiyambona uNkulunkulu ngaloko ngingamoshanga isikhathi ngizocela siye ezwini. Amen bangcwele. Incwadi kaIsaya u35 sizofunda uverse 8 sigcina ku10. Amen. Isaiah 35 kusukela kuverse 8 to 10. Baba egameni kaJesu kusana lezi zakho Nkosi namandla egcoba incikazi yakho Nkosi namandla khuluma wena ngakhulumi yona Nkosi Jesu sebenza indebe zakhe zomlomo Nkosi namandla inhliziyo yakhe nomqondo wakhe Nkosi namandla ngegama likaJesu Baba uthambisa inhliziyo zethu singazenzi likhuni inhliziyo zethu masilize zakho egameni likaJesu Kristu ozobuya masinyane. Amen. Amen. Isaiah 35 ecela ngifundele isihloko kucala. Isihloko sithi intokozo yabakhuliliweyo benkundla yokungcwele. Ongcolileyo akayikuhambela khona. Lokho akuyi kufunywana khona. Kepha abakhuliliweyo bayakuhamba ngayo. 10. Abahlengiweyo bakaJehova bayokubuya baye eSiyoni ngokwethaba. Intokozo engunaphakade iphezulu kwamakhanda abo. Bayakuthola ukujabula nokuthokoza. Ubaleke usizo nokubula. Amen bangcwele. Uthi verse 8 kuye kuba khona umendo nendlela. Lendlela leyo yobizwa ngokuthi ubungcwele. Ongcolile akayikhamba ngayo bantu abasha. Kepha iyakuba ngeyabantu bonke. Akukhethe ukuthi ubuyaphi. Akhethe ukuthi unani, akhethe ukuthi uzibona umuhle kangakanani noma unemali noma unani. Kepha ithi le ndlela lena engcwele iyakuba ngeyabantu bonke. Amen. Iyakuba ngeyabantu bakhe abahamba ngayo noma biyihula kodwa kule ndlela le abayikuduka. Amen. So bangcwele ekseni nje enhlizweni yami kuhleli ubungcwele nokuthi ukuze uhambe noNkulunkulu umuntu omusha udinga ukuthi ulunge enhlizweni. Amen. Awukhona ukuhamba noNkulunkulu kusasekhona izinto enhlizweni. Inhliziyo idinga ukuthi ihlanjululwe. Amen. Uzokwazi ukuthi ukhuphuke noma kuhlatshelwe ukwazi ukukhuphuka noma kufundiswe ukwazi ukuthi ukhona ukudla noma ukhuleka. So into ekubamba inhliziyo. Amen. Andikwenza ukuthi ungabi ngcwele. Kepha lana lithi le ndlela lena kahle iwumendo. Amen. Uyabona mangabe umakoti siwendile kune uthinta isibongo. Amen. Amen. Mawushintsha isibongo awusabizi ngokuthi wena bovelaphi. Kodwa sowubizwa ngesibongo sikanyeni wakho. Mase uthatha uJesu sowubizwa ngokuthi ngumntwana kaNkulunkulu. Amen. So nje umuntu omusha na umendo ungasafuni lo munye soyi top up number 2. Kepha wokuqala umendo nendlela yilo yobungcwele. Funa ubungcwele. Okungaphandle nangaphakathi. Amen. So le ndlela lena ongcolileyo akayihambi.
uba neyinkinga mangathi uhamba le ndlela le uyaduka ngoba vele ungcolile. Sibonga abazalwane ukufika ematsheni ngoba masisila ematsheni siyahlambuka. Amen. Kusho ukuthi ke manje akumelanga ukutholakala into engcolile kuwe. Amen. And futhi ngabe kunento engcolile kuwe ingakho uhlala phansi ufuna ukuyifihla lezi zinto. Ungcolile vele ubona masomela phambili bazokubona ukuthi awuhambi kahle. Amen. So kumele ukuthi ufune ubungcwele indlela namento inegama layo. Angikho mdala kakhulu kodwa kule mpilo sengiyiphilile sengifundile ukuthi yonke into inendlela ngoba ngabe yiphi. Mangabe ufuna ukuba uthisha uzomela ukuthi ungene esikoleni ugraduate ube uthisha angeke uhamba ama-back door uhlala utholakala ekugcineni. So yonke into inobungcwele yonke into inendlela noma futhi ufuna ukuba ngcwele kunendlela kumele ukuthi uyithathe. And umendo kumele ukuthi nivumelane bazalwane mangabe uzohamba le ndlela lena umendo mawungene emendweni uyasayina nokusayina ukuthi manje mina sengishadile sengishintshe isibongo mina. And-ke emendweni ayikho 50-50. Angeke utshele uJesu ukuthi kumele wenzakaleni. Uzolandela lento leyo otshelwa yona emzini. Uzolandela ukuthi uJesu ufuna ini ngoba usemendweni. Futhi mangabe usemendweni uyafuna ukumjabulisa lo oyende naye. So manje wena umuntu omusha ke jabulisa uJesu. Ungafuni ukujabulisa izwe. Ungafuni ukujabulisa abangani. Ungafuni ukuthi kubonakala ukuthi wena uku status noma wena uhlakani. Lithi leli izwi bazalwane nalo uyisula akaduki kule ndlela le. Ukuthi mawuyihamba inama results ekugcineni. Awudingi ukuthi usuhlakanipha kodwa salokuhlakanipha lokukaNkulunkulu. Ubungcwele. Ufuna ubungcwele ngenhliziyo yakho yonke. Angazi khona yini enhlizweni yakho umuntu omusha kuningi but funa ubungcwele kuqala funa umbuso kaNkulunkulu kuqala bese konke kwenenezelo. So funa ubungcwele. Uma ngabe ubungcwele ayikho into ephazamisayo ayikho into efika ngesurprise konke makuza kusoyakwazi ngoba uNkulunkulu uhleli naye. Awudideki mawuhamba noNkulunkulu funa umuntu omusha mama ongabeli uhlalashwa. Akukho nje okuningi ukhathalelo kwenkosi. Awukhathali ukuthi ekhaya ukudla khona awukhathali ngalutho ukhathalelo kwenkosi ukuthi inkosi yami ifuna ini. Abasingabuze nje abantu abasho ukuthi uNkulunkulu uthini. Uthini nje uNkulunkulu kule insuku abazi. Yini ibizo libusisayo makuhlala nawe uthi nje yathi kule viki ngithwele lizwi leli. uNkulunkulu uthi manje uthi uNkulunkulu uzongena kulesikhathi lesi manje. Mawumuntu omzoba ukhathalelo kwenkosi. Yiyo indlela lemuntu omusha ngithi uyikhethe. Into emnandi ngoNkulunkulu akathi khetha nazi izindlela. Uyasho ukuthi naye indlela akatrick ukuthi athi nazi indlela zikhetheke. Kodwa usikhethe indlela yobungcwele. Into omusha. Bese wayiqhubeka lithi akuyi kuba khona ingonyama nesilwane esihahayo. Asiyukukhuphukela khona akuyi kufunyanwa khona. Yes. Kepha abakhululiweyo bayokuhamba ngayo. Isono siwumthwalo. Yabona mangabe ngingathi kumela ngingenza wonke imithwalo kunzima ukuhamba. Kudinga ukuthi ukhululeke. Khululeke. Nokuthi mhlawumbe isikhathi sabantu abasha competition iba yiningi nokuthi mina ngathi ngiyashiyeka abanye sebathulile imisebenzi yabo abanye beqedile ukufunda mhlawumbe uzibona ngathi uyashiyeka kodwa kule ndlela le hayi awudingi ukusikhathaza. Ifune nje phela yona le ndlela lena konke kutholakala kuyo. Shiya umthwalo umthwalo isono. Isono siwumthwalo umuntu omusha ngeke uhambe le ndlela udinga ukukhululeka. Ngempela ube ngokhululiweyo. Ungakhuluma ngami. Don't lie to yourself. Uyazi ukuthi ubanjwe yini. Babushabela lunokusho athi cellphone inkinga. Iyakubamba endleleni cellphone ngoba yonke into ephuma lapha yana ugcina manje sewufuna ukuba yiyo. So ubona sewuyibhench manje ukuthi hayi ngathi vele kumele ngabe sengila. So uyazi ukuthi wena ubanjwe yini ake ngene kuzo zonke. But uyazazi ukuthi wena ubambe kapi. Uyazi wena ukuthi kumele ukuthi ushiye ini.
but ngifuna ukusho ukuthi akekho uhlakaniphile. Amen. Akekho. Amen. And umuntu omusho nokutshela ukuthi uhlakaniphile. Angazi usathane uyasilinga nje kakhulu. Nami bazalwane ngiseso umuntu omusha. Ingakho ngikhuluma nani ngoba nami ngiyayazi lento. So awufune kumthwala. Bese verse 10 uthi abahlengiwe bakaJehova bayakubuya baye eSiyoni ngokwethaba. Injabulo yakho ayibe kuNkulunkulu. Amen. Injabuthaba lana ngenza konke. Amen. You are saved. Amen. But ezweni mawuthi wenza konke you are not saved. Amen. Amen. Kunzima ezweni. Jabula la mawugida la angekho umuntu ozokuphatha but ezweni uthi ujagida uyajabula le bakabheka ngenye indlela. So jabula khona la you are saved lana. Amen. Hey. Hallelujah. Uthi intokozo ekunaphakade ibe phezulu kwamakhanda abo. Intokozo ekunaphakade le. Ezweni intokozo ayikho. Amen. Ayikho futhi ayisiyanga kuyaphakathi. Mhlawumbe yaba khona ngesikhathi esincane. Ubona ukuthi hayi intokozo eya forever kanti bese bakhamba isikhathi yashintsha. Bese uyabona ukuthi hayi futhi bengasiyona vele intokozo. Amen. So intokozo itholakala kuNkulunkulu. Amen. Intokozo itholakala ezintweni zikaNkulunkulu. Amen. So ngizosho nje abantu abasha ukuthi noma nje silibandla sonke ukuthi asithatheni lendlela le eyobungcwele. Amen. Asimthatheni uJesu singene naye emendweni. Amen. Sithatheni lendlela lena. Singamphoqi umyeni wethu. Oh my God. Ibandla lumakoti. Amen. Umakoti mfazane siyabona makushado. Umakoti muhle umhlophe. Amen. Umakoti nje uyinjabulo emyenini wakhe. Into nje kuphela umakoti kumele abe yiyo. And makalethi injabulo yikho into omyeni wakhe angeke azamenzele yona. Amen. Uma ngabe usuyifundile indlela ukuthi mangayenza intando yamyeni wami noma ngabe ngicela ini. Amen. Uhlala ufuna ukungithokozisa njalo. So lezi zinto ozicelayo mhlawumbe isikhathi awukakazitholi because of awukakamjabulisi umyeni wakho ongene naye emendweni. Awukakamjabulisi uNkulunkulu. Amen. Hey Jesus. So ngizosho nje abantu abasha noma silibandla ukuthi kunendlela. Amen. Asiyifuneni. Amen. Asiyifuneni ngakho konke. Amen. Simase siyithulile singasayiyeki. Amen. Divorce ayikho right. Amen. So nokuJesu akuJesu makabheka ibandla lakhe makathokoze. Amen. Makathokoze ukuthi base sokhona abantu abasha kulezi insuku abangiphilelayo. Amen. And umuntu omusha lapho umuntu omusha ungamandla kaNkulunkulu. Konke nje kulula kuwe. Awukhathazwa ilutho. So ungavumi ukukhathazwa ubala. Ungavumi kuba khona izinto ezidelela ubusha bakho. Amen. Ungavumi ukudeleleka umuntu omusha. Umuntu omusha simbona ngamandla akhe. Uyagijima umuntu omusha. Amen. Uyagijima. So yeke ugijima uphethe umthwalo. Hallelujah. Bayakuthola ukujabula nokuthokoza. Kubaleke usizi nokububula. So nje yonke lenkinga onayo is because of mhlambe indlela awukakamtholi kahle uJesu noma kunezinto ongakazitholi ezizomjabulisa. Ubaba izolo mfundisi ukhulumile ngokuthi funda amahubo ngoba uDavid masimbheka isizwe kaNkulunkulu wayenenhliziyo kaNkulunkulu bekamthokozisa uNkulunkulu. So nawe funa ukumthokozisa uNkulunkulu. Ungafuni ukuthokozisa abangani, ungafuni ukuthokozisa izwe, ungafuni ukuzithokozisa wena. Ngoba ubani isizwe kaNkulunkulu inhliziyo yakhohlisa ubani ongayazi yini. Amen. So isikhathi wathi uthokozisa yona kanti uya ku distraction. Yeah. So ungayithokozisa inhliziyo, athokozisa uNkulunkulu. Amen. Ngiyabonga abantwana. Amen. Amen.